sibonga uma kule ndawo, sibonga ukungena emagcekeni kaNkulunkulu, sifumene umsa, utheke mase sicela sesibonga sesinxusa lokhu sikwenzele bonke abantu ukuba sihlale kahle ngokuthula nangesisonto esipheleleyo. Moya ongcwele siyakhuleka Nkosi, sikhulekela yonke imibuso emisile, amakhosi wamisile, izigaba zonke ezindaweni zonke ngoba umhlaba usesandleni sakho. Noma ungaqhela bekude, amazwi amanye abekude nathi kodwa seduze kakhulu nawe ngoba sesandleni sakho. Moya ongcwele uthuma abantu emhlabeni wonke ukuba bamemezele ngombuso osayo ongena kuphela, umbuso ukuphila kungunaphakade. Laba abantu Nkosi siyabakhulekela, sithi Moya ongcwele phinde ubengame, bengenze lutho ngokwabo kodwa wena osenzisayo ngokuphelela kwezinto kusesandleni sakho. Sigcine ke Nkosi sisakukhonza nathi indawo esikhonza sikuyo yasoLundi, siyayikhulekela Moya ongcwele, hambela zonke izakhamuzi ezikhona, ungene nakule yandlu ngoba okuhlula thina akuhluli wena, nokukhuni kithi akukhuni kuwe. Siyabonga kakhulu Nkosi, sibusise, usigcine, wenzele udumo lwegama likaJesu Kristu umsindisi wethu. Amen. Bathandekayo ngiyabingelela igama leNkosi. Ntombi yami, uveze lapho ukuthi sifunda namhlanje sesikhona kumele ku-YouTube ke manje. 1 o'clock ubona nje ubhalo kanje ku-YouTube. Mawuthi hla Assemblies of God ubona leyo kanje. Ncwadi yokuqala kaSamuel chapter 17 verses number 39 to 44. Uthi umbona isikhathi. Lo ya 20 minutes wenu bazalwane uzosishaya 5, 10, 15. Ake siye kodwa sobona usiphelelayo. uDavide wabhinca inkemba yakhe phezu kwezambatho zakhe, wazama ukuhamba ngokuba wayengakazilingi. uDavide wathi kuSawuli, anginakuhamba nalezi angazilingi. uDavide wayesezikhumula, wathatha induku yakhe ngesandla, wazikhethela amatshe ayisihlanu abusheleleze emfudlaneni, wawafaka esikhwameni somalusi ayenaso eyikeni lakhe. Into ayemane yakhe isesandleni sakhe, wayesesondela kumfilisti. Weza umfilisti, wafika wasondela kuDavide, umuntu ophethe isihlangu wahamba phambi kwakhe. Umfilisti esabuka wambona uDavide wameyisa, ngokuba wayemfana nje ebomvana ebukeka emuhle. Umfilisti wathi kuDavide, yinja yini uba uze kimi unenduku na? Umfilisti wamthuka uDavide ngawo uNkulunkulu bakhe. Umfilisti wathi kuDavide, woza kimi nginike izinyoni zezulu nezilwane zasendle inyama yakho. Amen. Ushaya umfungasalo amen lo. Mawusugcina. Model C. David fastened his sword over the tunic and tried walking around because he was not used to them. I cannot go in these, he said to Saul, because I am not used to them. So he took them off. Then he took his staff in his hand, chose five stones from the street, put them in the pouch of his shepherd bag, and with his sling in his hand, approached the Philistine. Meanwhile, the Philistine, with his shield bearer in front of him, kept coming closer to David. He looked David over and saw that he was little more than a boy, grown with health and handsome, and he despised him. He said to David, I am a dog that you come at me with sticks. Oh, am I a dog that you come at me with sticks? And the Philistine caught David by his claws. Come here, he said, and I'll give you flesh to your flesh to the birds and the wild animals. Amen. Amen. Nasibala mehlo sibonga. Ngiyabonga.
sivele enkosini sibusise ngalo Nkosi egameni lika Jesu uSindisi wethu. Amen. The theme of the service, the right armor for the battle. Kwempi kuyangokuthi i-protection yakho izikhali zakho zime kanjani ngokwempi nokwempi. The right armor sivikelo ezifanelekile zempi. Slide 1 Ntombi. Saul was eager to assist David in fighting Goliath. Then isusela lapha ngenkathi uSaul interview David. Mase bemswile abantu ngale ngaphandle ngoba uDavid akalwanga ngoba isiqhwaga, akalwanga ngoba enjani kodwa wala ngoba into ekwe ngaphakathi yenqaba ukuzwa umuntu edelela uNkulunkulu wezulu nomhlaba, edelela uNkulunkulu kaIsrael. Uyasixhuma lento esethi ayikoni umuntu ongasusa ihlazo ngoba ihlazo makukhona isitho esijamile engekho sichallengeayo. Uyoni umuntu ongasusa ihlazo lapha esizweni sikaIsrael, isizwe esikhethiwe na. Awathiwa inkosi yomnika lokho zonke izinto ama-incentive ahambisana nale lokana nale duty oyenzayo. Ayisaba bonke laba abanye kodwa uDavid tekuyalwa. No man, I can. Kulaba abanye bathi I can't. Lapho I can. Manje base bemsenkosini udala umfana Nkosi uthena ngabhekana nalento. Mayembuka uSaul kuDavid wabona ukuthi no man umfana must be konke wrong with mfana wami umsebenzi wakhe hayi usisi. Hey, umbonile lo muntu, imbonile. Wasethula umfakazi ke ama references esho ukuthi umthetho wami ngikho uSaul hamba medwa kwaqhamuka ibhere lathathi isinyane lelevu ngalixosha ngabamba lathi ngahlakaza ngezandla zami ukuthi mabenzi ngahlakaza umhlathi. Manje ke uyafakaza uyambuka uzwa lo mfakazi ke uyamthatha ke inkosi so uthatha ubufakazi kaDavid ngenkathi ethi I can. Manje awufana wami. But what can I do? Saul was eager to assist David in fighting Goliath. Why? What can I do? But it would have been a disaster had David accepted David accepted the offer of Saul's armor and weapons. David amubele ingubo zikaSaul kuba zomsiza empini. For one thing, this is absolute. The glory of the victory would then have been shared between God and Saul's equipment. Which would is because Saul keeping ingubo zakhe zokuvikela or whatever. The glory kwaba ne share ukuthi victory le ngabe mhlambe izingubo kaSaul whatever. In the miraculous deliverance would have been reduced to a normal bag ngoba impi nje ejwayelekile kanti le ayijwayelekile. Kwathi bayimpi yokuthi ijwayelekile nje the normal bag. But that was not the reason David gave when he politely put firmly decline. Uyabona ke la. So khuluma mhlambe next week inkosi mayise. I want to emphasize this point. Politely but firmly decline. Yini le ithile? Ithi mawumzalwane. Ngilinganise ngani masinyane ngoba ngizokhubeka nje. Mina ngakhulela abantwana le angikhulelanga kwaZulu. Udadewethu uswayiganela dala. Uyahamba uyohlola. Yini ukuhlola? Wow. Athi ithi lento ekhombisa lo mina ubhuti wakhe akekho kwaZulu, ubhuti wakhe wasala abantwana uthi njobe lapha ekhaya kwaZulu akekho usho mina. Uhamba uhambisa igama manje. Hey sengidiscover ukuthi wena ukho kwaZulu. Ayisengabuya mina kwaZulu. Awukho kwaZulu wena wasala le. Lapha hayi isithunzi lesi. Silake wena le. Ingena lapho wena ndaba la polite decline. Umzalwane abethe ekhaya ekunoba umsebenzi manje uyacelwa wathi hey angisebenza ngamadimoni mina. Sebenza ngamadimoni mina. Uyafuna ube nawo umoya wokuhlakanipha okunqaba kahle. Uyabona ukuthi bayini inkundla ongakudla.
ngihle mina lento uthi awungiyabonga alokhu ngiphatha kabi angazizweli lokho nqapha ukudla kwakho uthi angihle awusho ukuthi angihle mina lento uDavid ke wenze njalo ngenkathi uSaul emnikela zale ingubo kufanele ngcono umbathe lezi ezensimbi nesigqoko sensimbi ukuze ukwazi ukufesana nomuntu polite declare waseyigqokile slide 2 khona bezobona slide 2 he refused them because he said I'm not used to them angijwayele wasibangigqoka ngeso angijwayele umthetho wami ayijwayelekile nje ukuba ngigqoke but he preferred those he had proved in his walking with God lezi ayezazi ukuthi bayihamba noNkulunkulu uyezwa what's up wanqabanga ukuthi ngigqoke nalento noNkulunkulu mina cha wathi awukosi bengicela ukuthi ngoba leza ngijwayele uma ngithi ngiyanyakazeke ngicela ukuba nje manje mbona ugqoke ihembe lona lebhluwana nje lo muntu lekubonile lento landothi ugqoke ibhluwa lensimbi nebhathi lensimbi nesigqoko sensimbi nomkhonto wensimbi yonke insimbi lento uma uyibuka ngamehlo i-untouchable but uma ibuka ngamehlo divine nomfana ubona incane ufilisti ongasokile amehlo asetshenziswa uDavid but wenqaba kahle-ke wenqaba kahle lesigubu ayidlayo ngcono ugqoke khona lokho engikujwayele David's first victory was in choosing the right weapon kuyenzeka uhlulwe ngenxa yokuthi weapon oyisebenzisayo is not correct uhlulwa ukuthi uyabona i-team mayidlala maye yasebenzisa iskim abadlali angabafanga kahle endaweni bekhona bengawini for the mere fact ukuthi lo usuke esiswini kanti kufanele ayiphambili loyale lapha izodliwa i-team that's why i-team mayidliwa sixosha ucoach why sixosha ucoach ngoba uyena oset scheme kufanele azi ukuthi uma kanje kuzoba kanje bakuzanje washuza a right weapon for the battle uDavid right his staff and his sling uyabona mina ngakhula mlinywa amabele wonke lemhlaba obonayo laphana olele amafuso sonke la kwakuthi uma amabele seyibomvu inyoni intaba zise in group sodla lamabele funa umuntu ingakho abanye abantu abadala bazangamaya esikoleni ngoba vele ukudla kwakho kusetshenzwa khona kumuntu la ephethe indwayimani sling uthusa inyoni mazingadla amabele kuba lamabele njobe lapha nje ayisinkwa sasekhaya azothi mayesevuniwe afakwe engqolobaneni afakwe emgodini uNkulunkulu nemgodi abantu balapha manje basinamgodi isangcobo emgodi storage sokudla kubekwa lapho isangcobe ilobani isangcobe kusuke sekukhothuluzi lokhaya otherwise sokuhlezi lapha hayi kundoba sokuhlezi lapho futhi isangcobe cha ubekwa nje khona ikhaya ubona lihlezi lapho ukudla kwona kulapha phansi kulapha ebayena ubona wena kuneyinkomo lapha mase kovulwa lapha nasenqolobane vulwe khona la bese kulokhu kwabo waphatha isling thuswe inyoni shaka nabafana baphethe isling abathusa inyoni esidla amabele i-downfall later akekho oqhumisa isling uDavid had a staff asiphathayo nesling ashaya ngaso whatever ngomhlaba khona labo bantu ezingakhulunkulu enkonzweni will celebrate staff and his sling he made no attempt to disguise the fact that he was trained as a shepherd and had never been in the army. I'm not a soldier, I'm campaign, whatever. But they know I may lose. What better what I do, I may lose. Then must start to get my foot. So she had 3. I will have 3 the only ammunition David needed was 5 smooth stones from a stream. 5 smooth. Why don't smooth stones? What is all? Smooth stone from the stream. He had probably long been in the habit of carrying such stones in his shepherd's bed. Shepherd's bed. They did not need to be sharp, for their strength did not derive from the power of God that can drive a stone into a hard skirt.
Ngamanje awadingi ukuthi bacije ukuze abe namandla okucija ukungena okhakhayini lo muntu olukhulu. Kodwa ukuba simuntu kwawo akusho ukuthi ngeke acibe, ngoba ciba ngamandla kaSomandla, ngamandla angunaphakade, ngamandla omnini mandla onke. Amandla omnini mandla onke akukho angekwenze. Alibawe igama lenkosi. Asisheshe ntombi sobesi anazi vele barekhode nazi ya ntombi yarekhoda bafowethu inkosi khona le will be 10. 4. David's approached the Philistine with his sling in his hand. Lale ndwayimana. Lo muntu ubhili uphethe sonke ikhali. That man was 2 meters tall, 6 fingers on each hand, 6 toes on each feet. The giant. Mayile khuluma kuzama umuntu. Lo mfana approacha ngendwayimana esesandleni sakhe. It had been with him before that battle and was not newly purchased. It was not crafted just for Goliath. That means afana lokwenziwa yithi ngami. Okwenziwa yisonto. Sijula kakhulu uma izinto sezisihambela kahle. Sicela umthandazo kube kuthi mhlawumbe kahle. Mase kunzima. Vuka into lokubana manje. Sithandaza ngoba asithandazi noma. So ke uDavid ethola lelo kana yayiveni kuya ayithenga ayithengela uGoliath. Usho ukuthi kwakho kuye ngaphakathi kuye impilo yakhe. Alibonga igama likaJesu. For the enemy will not be conquered with new untested weapons. Le new untested weapon ukuthi mhlawumbe uvelelwe izinto usukhala phansi labantu bamthandazi Jesu. Kanti wezwa ukuthi isimo obhekene naso. A new untested weapon. Asinqotshwa kanjani sithi? Sinqotshwa ngezakho. Uhamba ngazo noNkulunkulu wakho. Yabo? Hayi ukuthi ngoba untested weapons doesn't work. He himself knows better than to rely on them. For he uses long-tested temptation that have brought down many believers to Satan. Usewisa abantu abaningi nezinyanga ama-tricks ngayonke into ama-scheme awenzayo awasebenzisa 5, 10 to 12. Confident in the invisible God. Eqiniseke nje uNkulunkulu ongaboni. David approached the Philistine. Akhona utholo uyaphela. Phethele indwayimana nalesitafu esandleni. Indwayimana enamatshe awu-5 and asimuntu. Uyena uthembeke uNkulunkulu God. Approach Philistine. Goliath responded with his usual tactics of intimidation and ridicule. Intimidation, we are on intimidation isebenza yonke indawo. Boxing yasebenza. Ngena satshelele lapha ukuthi ingoma yami hamba nabangakithi lapha ngongena eringini. Lozo lwa nawe, mayibona ungena. Uvela bawuthi uthi ngenzeka kahle. Ufumane challenge. Awusasamba thina angisina family sasebenza family kwakune sport department. So makolwa iboxa sihamba nalo njengabalandeli. Tisa! Again, Tisa, shout well, Pashay, Kappa, to my yes! Well, intimidator, and this is what I gear. Intimidator. Netla, we have to warm up club here, boy. You got to ground in, going to warm up here, and castle and up, and castle up, it is all over. Intimidation. Now, every time when I said this intimidation. Now, Goliath responded with his usual tactics of intimidation and ridicule. He mocked David's age and his weapons. Mfana David's age and his weapon into Nestle. He mocked all that. He said, hey, what is this? And cursed David by his gods. Not knowing that his weapons were powerless against God of Israel. He boasted with feeding David to the birds. Let's against God Almighty.
udebendlela ama-minute awafundwayo. Hey, udebendlela khona udebendlela. Otherwise thina ngoba yena nguye owenza ikhonzi zakhe sibe ngamalanga bomlilo. Nguye owenza abamkhonzayo, bamkhonze ngomoya bese eqinisweni. Nguye oshintsha into engelutho ayizutho. Nguye ogcobayo. Nguye ogqobisayo. uGod Almighty. So, umanje lo mayibuka nomfana lesifini, kodwa ngehlelo yenkosi yami. Ikhali zikaGoliath azinamandla, powerless against God of Israel. He boasted to flee. David, ukuthi uDavid uzomnika inyoni. Ngoba ibuka vele nje lento yazisho lo mfana omncane, uphethe sling, uphethe indwayimani. What is that? Agqoke lutho lokusoka ugqokile ingubo ezivikelayo whatever. But lo mfana unesivikelo sangaphakathi. Lo mfana unesivikelo esingabona. Uphethe imfihlakalo bonke abathathu uthumele. Manje ngalesi sikhathi samanje. Wonke umuntu shawa ufana. La bona khona cha ukuphuni uwezulwini ngibona ngoba uJesu wathi umuntu onotho ukuphuni ungena embusweni wezulu. Wakufanisa negama elingena embobeni enayithi. Uyazi abantu ngisho bakhe umqumbi phambi kwawana waphezulu uzobona ngena phakathi osinde ongena phakathi ngoba bazozogcwala umhlaba okude. Namanje nje washumayela abantu shumayela abantu belele igingqane phansi ngcwatsho. Bayithulele. Yazi yakhonini. Yazi into ukukholeka. Samba ngempela bazalwane. Usho thini? Samba ngempela bafowethu. Njoba nilapho nimhlabelela nomfanekiso wenteli phezulu. Uthwale kadumiswa kunjani? And mawasala ukubona leli ekhaya. Uyobona hey into akade yenza lapha awenza abalutho. Leli ekhaya kumnandi. Ukugula akekho phethwe iBP. Akekho phethwe ushukela. Akekho phethwe intonto. Bonke abantu bayaphila. Kumnandi ngaso sonke isikhathi akuhli. In fact, vele akunasibhabhake nakuhle. Umfundi sibele sonda ngitshela basuke la baya eSouth America. Basuka ngo11 eGoli. Yasuka indiza. Zange kuhle. Washaya u10 ebusuku. Babebuza lapha hawo. Kanti namhla kwenze njani? Abamnyama, batha manje nibheke njengoba umhlaba uphenduka, yona nibhekeni. Nomhlaba lapha ngakhona. Ukukhohlwa kanjani? Akwazi ukuthi akuvele ezwini kusemini ngaso sonke isikhathi. Nelanga lakhona. Ivala. Hey, saphela isikhathi ngicela sigcine lapho 6 mfowethu sokwezi. Siqhubeke ngokusasa 5 to 12. 6. Slide 6. Yes. Such empty talk. Empty talk is Goliath. Empty talk may threaten those who do not know their God. But put the battle in the right perspective. Abantu abangamasa uNkulunkulu bethuswa nayo mayini. Ungamthusa noma wathi hey wena kuzoba ukuthi kuwe. Mawungakwenza ukuthi mawungekho lapho umuntu khona zonke izinto zasekhaya wathi kuzona intokoloshwe wena ungekho intokoloshwe kuhamba nawe. Wethuswa noma yini ngenxa ungamasa uNkulunkulu wakho. He knew that the battle is the Lord. David knew that the battle is the Lord's. We must never forget that God is the worker and we are simply the channels through whom he works. So David started out by declaring that he had come in the name of the Lord Almighty. No, like an ordinary young boy. But ngisakuwe namandla, ngisakuwe ngegama likaJehova, lo mpi yakho edelelayo, lo uNkulunkulu omthukayo nabantu bakho bathukayo, lo uNkulunkulu kenza ngegama lakhe phambi kwakho. Sithatha sisasukandela 7. The enemy may come with weapons of iron and brass, and with spear, sword and shield, but the 7
The name of the Lord is a strong tower. The righteous run to it and are safe. That is the reference to Zaka 18. Zaka 18 and 8. Oh, I didn't have to repeat it. Zaka 18:10. Igama likaJehova liwumbhoshongo phakeme. Olungile ubalekela kulo kuwo umbhoshongo. Bese yalondela. And are safe. By coming in the name of the Lord, David came as God's own delegate, God's representative in the battle. Uyi-delegate kaNkulunkulu ufika njengomuntu oyi-rap yazo zonke izinto zikaSomandla zokugcwaliseka kweyiprofeto zezwi kaSomandla nayo yonke into kaSomandla. Bazalwane, what I'm saying to you, uNkulunkulu nina bafana abancane amantombazana amancane, ukuphila kusenkosini. Uma ufuna ukuphila, ufuna izinto eziphelele, balekela enkosini. Hlala ngaphansi kweshelter igama lenkosi. Musa uhlala kulo mhlaba kaziwi ziyaphihlika. Mayiphihlika nina. Akukho okunye okuphihlikayo. Phihlika nina nje kuphela. Phihli. Abasindayo ababelekile enqabeni. Inqabe igama likaJesu. Kulendlu sazoshumayela lokho bangcwele. Sispreada lelo vangeli ukuthi egameni likaJesu sinabanqobi. Egameni likaJesu lo David abahamba bebhethe imfihlakalo. Abagqoke bengagqokile. Ababukeka ubabukube kanti mkhulu ngakubo kunosesweni. Mkhulu uNkulunkulu wethu. Mana Jesu, mana sihlangu sethu, mana mafuma ngajiki, mana mdala wezinsuku. Nkosi yami, siyosuka kuwe siyephi? Ngoba masophila kuwe. Alibonge igama lenkosi. Bazalwane bami. uDavidi weza Goliath, weza njengomuntu oyi-God's delegate, no-representative of God. Owayengathembeli utho olunye, kodwa wayethembe igama elinamandla. Wathi ngisakuwe noma ngiphethe indwayimane nenduku, but ngisakuwe ngegama. Esikhwameni sakhe kunamatshe amahlanu asimuntu. Uba uyimaka othatha kajini, wathatha simuntu. Asimuntu nje anamandla mayese qhutshwa. Amandla aphekonke. Awaqhuba aqonda la insimbi ehlangana khona kunesikhala khona. Itshe la director laqonda nje esibongweni lapho okunembobo khona fela shakho nje. Ngilithi uGoliath. Wathatha inkemba yakhe waqamba ikhanda. Wathatha ikhanda wasenkosini. Wesanalo. Kanti nenkosi yayimangele ngoba kuthiwa ngenkathi sisuke uDavide sigumule ingubo zenkosi ethi hayi ngicela Nkosi uyiyeka lezi ngoba ngijwayele ngiyeke ngiluke nje. Kuthiwa wathi bese ephuma esehamba washintsha uDavide. Yazi abe yabuza inkosi. Waba abantu bemfana. Kwathiwa Nkosi yayisibuze la. Khona into yayisikhona sehamba lo mfana ebheke kulo mfilisti. Kwase kukhona oh my God. Baningi abangakithi. The soldiers of heaven. Limshalo yabo. Kwathiwa lo mfana ususile ihlazo. Bazalwane, kunesitha phandle siyamemeza. Sikhona yini uma ngehlula. Maye ngehlula siyoba zigqilazeni. Mehlula nina noba zigqilazeni. Abantu babulawa utshwala, abantu babulawa zonke izinto ezikhona. Qapha simile siyamemeza. Sishaba sana. Shoda ngomuntu on this park. Ngegama likaJesu. Asiqonda fika sitshela thina sabo eze njenge God's delegate, eze njenge representative kaNkulunkulu empini. Osa njengommele abeZulu.
Sesiyathandaza abazalwane, singathandazi mhlawumbe ukhona esezimshubile inkinga. Nawo umphelo ophephela oJesu ungeza lapha phambili sithandazelane nawe. Mhlawumbe ukhona uGoliath osedelele waze wayibona ukuthi awuntoya lutho. Nangu Jesu ozobinga lo Goliath phansi namhlanje. Ungabusaphambi sisibhusha isandla vele ugijima uze lapha ngaphambili. Vele ugijima uze lapha sithandazele egameni likaJesu. Uthola amandla. Ukhona amandla afihlwe ekholweni igama likaJesu. Alidingi izinto eziningi, dinga ukholwa leli gama. Bese lidedela amandla. Ubone amandla mangasaye wisizitha zakho. Ubone encibikalisa indaba ezinkulu zincibikala phambi kwakho. Ungathintanga lutho ngesandla kodwa ukholwe egameni likaJesu. Ungagijima sesiyathandaza. Jerusalem, Jerusalem, Nina
enkosini. Thanini Nkosi Jesu. Siyazinikela kuwe. Siyazinikela kuwe. Umphefumulo wethu sinikela kuwe. Sinikele ezandleni zakho. Sinqobele zonke izinto ebezisihlula. Sinqobele Nkosi Jesu. Zonke izimpi ebezisihlula. Siyabonga ukuthi kusukela namhlanje sizokhonza wena wedwa. Ube inkosi yamakhosi ezimpilweni zethu. Ube nguwe olawula impilo zethu. Kusukela namhlanje impilo yethu izolawulwa nguwe. Kusukela namhlanje impilo yethu izolawulwa nguwe. Kusukela namhlanje impilo yethu izolawulwa nguwe. Siyabonga ukunqotshelwa ngegama likaJesu. Siyabukela ngokukholwa ukuthi noma ngabe yini ezihlula uNkulunkulu useyinqobile ngegama likaJesu. Nxa singena so
Siyabonga Baba, usisa abantwana bakho, uNkulunkulu wethu onamandla onke, ngegama lika Jesu waseNazaretha. Usisa inceku yakho Nkosi, oyisebenzisile kule ndawo, uthulula ngayo imfihlakalo, Baba namandla onke, ngezwi lakho, ngoba lona lodwa linamandla, izwi lakho Nkosi, likwazi ukudala ungekho kube khona. Bonke abalibambile bazophuma kule ndawo bengafani nalokho abangene beyikho, ngoba Nkosi baphuma sebembethe amandla. Izwi lakho libheke Nkosi, uma isingene ngaphakathi kithi sizizwe sinamandla, babona amandla wonke, ivuselele umphefumulo wethu. Siyabonga Baba, thatha udumo Nkosi, lungo lwakho umnandi Jesu, khonza wena Nkosi, khulula umphefumulo wethu, khulula inhliziyo zethu, usiphe ukuthula, usiphe injabulo, usiphe intokozo engapheliyo. Baba wethu onamandla, sikhuluma isibusiso phezu kwebandla lakho Nkosi, seliphuma sithathume nesibusiso. Baba onamandla emsebenzini la beyakhona, behambe nesibusiso sakho emakhaya Nkosi, la beyakhona behambe nesibusiso sakho zonke indawo la bebeka khona amathonyawo wabo, kwehle isibusiso sakho esingehlehlise umuntu, ngoba lokho busiswe nguwe ungeqalekise umuntu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, bangathi umusa